Ngiphinde ukubingelela futhi bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, inkosi yamakhosi. Siyambonga uNkulunkulu ngemvuselelo engaka empilweni zethu ukuthi asivula amehlo. Uyasithanda kakhulu, uyasibuyisela kuye. Sathane bethu uqedile ngathi esintshontsha. Jesu uyabuya ke bazalwane masinyane. Sibhizi silungiselela ubuya kwakhe njengamanje ungasali, uhlwitho luzokwenzeka maduzane. Ngiyacela ungasali uhlwithweni egama lika Jesu. Mawujesu engakafiki ukuzolanda ibandla ohlwithweni ukufa khona, awazi kuselenziwe ngakuphila emhlabeni. So ke bazalwane sesikhulumile sithinta indaba yemndeni. Kuma audios awu2 adlule. Njengamanje ngifisa ukuthi kube nombuzo esizowuphendula. Abaningi abavamise ukubuza nabobuzayo novukayo. Mhlambe umzalwane uthi impela sengizwile manje baba uSibiya. Nami futhi ngiyabona futhi ngiyafisa ukulungisa. Kodwa ke njengendoda noma njengomama ekhaya nabantwana sifisa manje ukuthi siuqoqe umndeni siuhlanganise sizame manje ukwenza intando kaNkuluNkulu. Kodwa siphila emhlabeni odinga imali. Siphila emhlabeni ukufuna ukuthi usebenze uzuthola imali. Senze njani ngoba akusithi na sonke kufanele siyeshumayela. Akusithi na sonke kumele esibizwe ngobizo oluspecial. Singabantwana baNkuluNkulu siyafisa ukwenza intando kaNkuluNkulu embusweni kaNkuluNkulu. Siphile uma siphile emakhaya siphile ngokwentando kaNkuluNkulu sidele konke kwalelizwe. Kodwa ke manje iqiniso lithi ke kumele siphile phela. Kumele sidle. And iBhayibheli lithi uNkulunkulu akawafuna amavila, kuyisona ukuba ivila. Ngoba seThesalonika ngithi abesibili chapter 3 ngasemavisini ogcina uthi umyalo kaMphostoli Paul kubazantu ongasebenzi makangahle. Akasho uMphostoli Paul ungaqashiwe, akasho ukuthi ongafundile kodwa ongasebenzi. So ke ngifuna sibuke lonto ke bazalwane ukunikeza impendulo embuzweni onjengalowo ofana nalowo. Sizowunikeza ngokwecebo likaNkuluNkulu siqale eqaleni. Sizonikeza ngokwezwi kaNkuluNkulu sibukiswe sohamba nalo ngesilifunde lonke bazalwane sothi izeqwaqwa amavesi athile encwadini ethile. Ngiyafisa ukuthi inhloso bazalwane kuukuba kwakhiwe imndeni engcwele esaba uNkulunkulu. uJesu zile wazosikhombisa ukuthi umndeni ufune kube njani noma yena engaganwanga. Kodwa yena wathoba wakhulela emndenini. Wafundisa ngomndeni. And uJesu ifocus yakhe kwakuba abantu sebonakele emhlabeni. Njengoba abantu bonakele ufune babuyisele uNkulunkulu njena imndeni yonakele. Okungaba ukuthi makufika izwi kaNkuluNkulu uthola ukuthi emndenini akubonwa ngesolinya maqondana nokubuyiselwa kwemndeni kuNkulunkulu. Abanye bazofisa ukuqhubeka ngendlela lelizwe distraction eimbhubhiso. Then ke uthi uJesu ke kungcono ke ukhethe umndeni waphakade ezulwini ulahleke lo mndeni wesikhashana. Ingakho uJesu uthi ke angilethile ukuthula concerning the families. So angilethile ukuthi abantu baqhubeke babone ngasolinye hayi ukuthi bazondane. Akasho akakhuluma ukuzondana kodwa ukhuluma ukuthi mase efikile uJesu nemfundiso yakhe yokubuyisela imndeni embusweni kaNkuluNkulu. Kuzoba khona ukwehlukana. Uzofica abantu be5 abawu2 bayizwe lento bese ukuthi abawu3 bangayiboni. Already lapho sekuhlukene. Enimfundisa isefana. Like akuhlatshelwa amadlozi, like akuyafundwa. Like akusetshenziswa izinyanga zesintu, kusetshenziswa odokotela la ekhaya, izinyanga ezifundile. Scientific doctors, medical doctors. La ekhaya sayisontweni, la ekhaya siye esontweni. So kunemiso imndeni inemiso zayo ngokwemfundiso yalelizwe. But lothi manje no sengizwile mina ngifuna manje imfundiso yasezulwini yodwa eka Jesu Kristu. Ngifuna ukwenza intando kaNkuluNkulu.
manje kuba khona ukuhlukana ke bazalwane. uJesu ukhulumile ngalokho. Matthew chapter 12 from verse 48. Kepha uJesu waphendula wathi kuye, ngubani umame nabafowethu bangobani na? Welula isandla sakhe wakhomba abafundi bakhe wathi, niyabona, nangu umame nabafowethu. Verse 50. Ngokuba yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini ungumfowethu nodadewethu nomame. Yezwi langa kaJesu, ifamily leyo. Ungudadewethu, ungumfowethu, ungumame owenza ini? Intando kabani? kaNkulunkulu, uBaba osezulwini. Ngokuba yilowo nalowo owenza intando kabani? kaBaba. Ukhuluma ingane la indodana, ikhuluma ngobaba wayo. Intando kaBaba okuphi? Osezulwini. Mawubaba engakufuni ukusindiswa emhlabeni wenyama, mawubaba osemhlabeni engafuni ukuphenduka, alungisa izinto, angafuni ukudela konke, uqhubeka ngendlela ezimbi ezingamthokozisa uNkulunkulu, then uthi ke uJesu ke ukhona uBaba osezulwini. Mayindlela ihlukana, ungasho ukuthi kusho ukuthi ngisaba naye uBaba. Ukhona uBaba osezulwini omkhulu kuBaba osenyameni. Then kuba nzima khona ukulahlekelwa umndeni. When it comes to family bazalwane, uNkulunkulu ubeke umfuziselo wefamily esemhlabeni yenyama ukufuza ifamily egenuine esezulwini. Then mayithu Jesu ayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Intando kaNkulunkulu le ukuthi ama families enze ngendlela ifamily yasezulwini eyenza ngayo. So ke manje uJesu uthi ke ilo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini uyenako ifamily yami, ngoba uJesu ukhuluma ngento. uJesu ubheke kwi-eternity, not kwi-temporal, ngoba uBaba osenyameni, umama osenyameni, umntwana osenyameni, lowo utemporal bazalwane. Ingakho kufika ukufa kuhlukwane, kufiwe. So manje ke vele imndeni iyahlukana nje, ihlukene, iminingi imndeni ehlukene nje. Hayi uthi ihlukanisa ukuthi abantu basindisiwe. Bahlukana ngendlela eziningi. Njoba sengibalile kulenye order. So ke kubalekile nje manje bazalwane ukuthi umuntu akhethe umndeni wapi? Wasezulwini. Bese bathandazela laba abangakaboni kanjalo. Kodwa iqinisa ukuthi ukwenza ngeke kusafana. uNkulunkulu waIsrael ngenxa ukuthi bonke babe ngabantwana bakaNkulunkulu, abantwana baIsrael. uNkulunkulu washaya umthetho ukuthi ihloniphe ihlo nonyoko izinsuku zakho zibe zindezweni. Kodwa futhi kwabase Efesu chapter 5 ngithi verse 4 ukuthi nani boyise ningabathukuthelisa abantwana, kodwa nibondle ngokufundisa nangokunakekela kwani kwenkosi. Ngamanye amazwi obaba kumele bafundise ingane izwi likaNkulunkulu, ukuthi ingane kuze ikhethe uNkulunkulu, yazi uNkulunkulu, ngenxa ukuthi abazali bazi uNkulunkulu. Manje umzali mayengamazi uNkulunkulu, ingane yona ithola inhlanhla eyazi uNkulunkulu, ziyahlukana indlela, semele khethwe. Uma abazali bethanda uNkulunkulu, ingane zingamthanda uNkulunkulu, izingane zithande impilo yalelizwe, yabona, zikhohliswe omalume, zikhohliswe oanti, omamncane, zikhohliswe odadewabo bamama, ogogo, omkhulu abangamfuni uNkulunkulu. Then abazali bayakholwa, izingane zingafuni ukulingisa abazali. Then abazali kumele bakhethe ifamily yasezulwini. uJesu lokho akushoyo ukuthi ihlobo zami eziyizo yilabo abenza intando kaNkulunkulu. So ke uma sifuna ukuthi ama families angahlukani, baba phenduka umukela uJesu udele konke kwalelizwe, mama ngokunjalo nawe, bantwana ngokunjalo. Then ke thina sonke ke siyifamily, uthi uJesu ke sizihlobo zakhe okuyizo, siumndeni wasezulwini. So hamba ndawonye futhi siyophelela izweni lesophelela khona. But uma kukhona umuntu ongafuni ukwenza njalo, kusho ukuthi ufuna ukuphelela esogweni, eyakhe inkosi ufuna kube uSathane. And isiphetho sakhe, destiny yakhe isihogo emlilweni ekhaleni kwaphakade. Kanti uthatha uJesu ukuthokoza kwakhe ukuphila okuphakade. So ke ziyahlukana kanjalo ke indlela abazalwane. Akuphoqwana lana. Akekho ucindezelwe omunye.
Uma ufunda uLuka chapter 14 kwakukhona izixuku eziningi ezazihamba noJesu waphenduka wathi kuzo, uma umuntu eza kimi kepha engamdeli uyise unina umkakhe abantwana abafowabo odadewabo ngisho nokuphila kwakhe imbala ngeke abe ngumfundi wami. Nalowo ongathwali isiphambano sakhe angilandele ngeke abe ngumfundi wami. Right. Siyayizwa indaba bazalwana. uJesu into aqonda ukisho lana ukuthi uma sekuza kwifamily sesiza odabeni lwefamily yaphakade umndeni waphakade. Uma umndeni wenyama ungaboni ngasolinye nawe khetha umndeni waphakade. Ingakho uJesu ngithi uJohn chapter 3 uthi uma umuntu engazalwa ngokusha ngomoya nangamanzi angeke awubone umbuso wezulu. Uma umuntu ubaba umuntu, umama umuntu, ingane umuntu. Uma le family ingafuni ukuzalwa ngokusha ngomoya nangamanzi ngezwi likaNkuluNkulu ngokusindisa umuntu aphenduka ashizo nozakhe adele konke kwalelizwe adele ngisho ukuphila kwakhe nje uJesu esho lana kuLuka 14. Uma umuntu engenze kanjalo angeke awubone umbuso wezulu, ngeke alidle ifa lokuphila phakade. So ke kuzwenzakalani ngaye? Uye kubhujisweni kwaphakade. Kodwa wena mawuthi no ngiyayizwa mina le ndaba ngiyaphenduka, ngifuna ukuzalwa kabusha ngisindiswe ngidele konke kwalelizwe. Ngiphile ngokwentando kaNkuluNkulu. Uma uNkulunkulu engiphi ifamily ngenza intando kaNkuluNkulu kuyo. Then ke laba abanye ababoni kanjalo. Then ke khona ukwehlukana ke lapho. Abantu abayikhethele kanjalo akusiyena uNkulunkulu. uNkulunkulu uthanda ukuthi bonke abantu basindiswe, ubaba, umama, abantwana basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Ngithi incwadi ka 1 Timothy chapter 2 leyo. So ke uNkulunkulu unestructure sakhe sefamily esisecebeni lakhe esentandweni yakhe ephelele. Right, umbuzo uthi ke nangokubaba manje udela konke uyashiya lento yokufunda yalelizwe, uyashiya imisebenzi yalelizwe, nomama ngokunjalo nabantwana ngokunjalo, sesiyahlala as a family siphila kanjani manje? Then asikayithola direction ukuthi senze njani, asikazaze embusweni kaNkuluNkulu kusamele sifundiswe kube kuningi nani. uJesu engakabuyi, yes uJesu uyabuya masinyane ukuthi uJesu akabuyi nje manje iqiniso lisho njalo, and siyawuza umyalezo njengamanje uJesu engakabuyi. Sifuna ukulungisa uJesu engakabuyi, silungisa izinto. For a time being senze njani? Then uma ufunda uGenesis, uNkulunkulu wathi esedale konke ngithi chapter 1 wayesethi ke asenza abantu ngomfaniso wethu. Then uNkulunkulu esedale konke wayesethi ke laba bantu uNkulunkulu wabathatha wabeka ensimini naseEden ukuthi ke bagade bamanage lokhu uNkulunkulu asekudalile. uNkulunkulu wathi indoda iqamba izilwane zonke ilwane edalile. uAdam kwawena uqamba nikeza amagama ukuthi inkomo, imbongolo, intsha, imbuzi, imvu kanjalo wanikeza amagama. Then uNkulunkulu esethi ke manage. Then uma ngabe sikuhlola lokho kubizwa ngokuthi ihusbandry. Ihusbandry umsebenzi ukuthi ukwazi ukuphila enyameni ngemfuyo nangokulima nangokutshala. Khona izitshalo zehlukene, khona okusanhlamvu, khona ihlahla ukutshala ihlahla zamafruit, khona lokho kuthiwa ama vegetables. Uhlukene nakho. Nezilwane futhi nazo masuyifuya zehlukene. So ke uAdam wenza lokho ngomndeni wakhe, uNkulunkulu esemnikeza uEva. uNkulunkulu iskill abayinikeze sona ihusbandry. Indlela yokuphila uNkulunkulu abanezona ihusbandry. Bona bakhishelwa ngaphandle. Kwase kuba khona lenyaka ke khona njengamanje imess. So ke manje uAdam noEva masebezele bazala abafana uKayin noAbel. Omunye waba yini umfuyi wemfuyo, omunye waba umlimi wezitshalo. Ngoba isona skill sasekhaya leso esifakwe uNkulunkulu endodeni enguAdam. uEva wazoba umsizi ukumanage leli plaza
lengadi this garden kwakuyiplaza lelana lapha elise Eden eparadise. So ke manje uAdam mayizala abafana wabafundisa wenza lento okuthiwa apprenticeship ukuthi umuntu umtraine umqeqeshe for isikhathi esithile abe ready. So ke uAdam wenza lokho uma abafana sebekwi age evuthiwe. Ngokuvamile nje uJesu ayesena 12 years wayethempelini nabazali bakhe wahlala lapha nanezikhulu ezingabaFarisi zakwaIsrael waphendulana nazo ngezwi kaNkuluNkulu. So wayekade sephasisiwe lapho uJesu after 12 years sekuthiwa manje usungena kwimanhood usuyaphuma kwichildhood. So ke from kuleyo transition kulolo guquko lolu uphuma kwichildhood ungena kwimanhood usufakwa manje usungeniswa kwitraining lokubizwa ukuthi apprenticeship. Usually kwakuba u7 years yabona 12 plus 7 is 19. Then lo muntu lana yini enziwayo na uyise uthululula umqeqesha manje ubusekhulile usezoyibamba izinto umqeqesha ngokweskill lesi ubaba naso asinikeze obani uNkulunkulu. Adam wayenikeze uNkulunkulu wadlulisela kuphi kukozana kubafana bakhe uKhayini noAbele. Uma sefuneke bokwenza umhlatshelo bakhonza baworship uNkulunkulu ngani ngeskill sabo labafana, oyedwa wayigodla umnikelo uNkulunkulu wangathokoza ubani lo uKhayini wagodla amaveji akhe up awubest, but uAbele wanikela ubest kuphi elwaneni zakhe uNkulunkulu wathokoza. Because uAdam ufundise labafana ukuthi iskill enaso manisebenza ngezandla zenu nisebenza umsebenzi ukuthi nikwazi ukuphila enyameni physically nenze ibusiness yeni worship to God. There must be a portion enizoyikhipha niyise altar kaNkulunkulu nothi baba siyabonga ngenkathi nisebenza laphana. Then benimcela uNkulunkulu thanivikele, benimcela uNkulunkulu ahlumise, nimcela uNkulunkulu thanisa imvula kune, benimcela uNkulunkulu ukuthi axoshe izinambuzane ezodla, benimcela uNkulunkulu ukuthi uSathane angangeneleli lana ukudistract kuzana iprocess yegrowth yehlahla yezitshalo kanjalo nelwane. So ke sefune manje nithatha iportion ethile as thanksgiving nithi baba siyabonga. Worship uyathandaza isikhathi usebenza ebusinessini yakhe kwiskill sakho then emva lokho bese uyobonga ukuthi inkosi iphumelele. uAdam ebafundisa kanjalo abafana bakhe. Manje bese bafundisela abafana bakhe ke wangena uSathane ke lona ke uKhayini. Angikho ke lapho bazalwana ngikulento ethi umphendula umbuzo othi siphila kanjani ke manje siyashiya umsebenzi siyayishiya ikole zalelizwe thina abazalwane. Le message bazalwane akusiyona abantu abangafuni ukusindiswa abangasindisiwe abangasindiswanga eyabantu abasindisiwe gelekeqe abafuna ukwenza intando kaNkuluNkulu emhlabeni. Mayethu uJesu ihlobo zami okuyizi ifamily yami okuyiyo ile yenza intando kaNkuluNkulu. So mawufuna ukwenza intando kaNkuluNkulu uthozisa uNkulunkulu ngempilo yakho and usuyabona manje ukuthi impilo yakho imess, ifamily yakho imess, umndeni wakho imess. Njoba ngichazile kwamanye ama-audio. So ke manje ufuna ukulungisa manje. Start from here. 1000 miles begins with one step. Ukuze uqede ama-mile a-1000 thatha ixhathi elilodwa lokuqala. Uthathe lesibili uzowuqeda 1000. Qala njengamanje. Forget about the past. You can change the present. You can change the present to shape the future. Then i-future sikhuluma nge-eternal future embusweni kaNkulunkulu. Ukuze ube ingxenye yokuphila okuphakade qala manje. Then i-mess up phenduka uthi inkosi ngicela ungithethelele ungixolele bengazi. That is the past and put the past behind you. So ke uAdam wanikezwa nguNkulunkulu iskill. Wathi mase naso waqeqesha apprenticeship abafana bakhe uKhayini noAbele yini kuyiphi kwi-husbandry. So ke yona uNkulunkulu impilo ayifuna ukuthi iphilwe leyo kuba isona singenanga ensimini yase-Eden. Right? Sebonile abantu uNkulunkulu esebabuyisela kuye. Manje ke
ngesikhathi sokuphuma kwabantwana bakwaIsrael eGibhithe sebeyohlala kuma settlements ezakhiweni zalapha eKenani endlini abangazakhanga izinhle nezitshalo nevini abangayitshalanga namasimo abangalima ngamaplaza abangalokhoza nojulo wenyosi nobisi yabona izwe nje elinothile uNkulunkulu waphuca bezizwe wahlambululela indawo nekeza abantwana bakhe. Manje ke uNkulunkulu bayalila ukuthi ningafundi indlela zabezinto ningahalela indlela zabezizwe ngibaxoshile la eKhanani ningafundi imfundo yabo ningalandeli imisebenzi yabo. So ke manje uNkulunkulu wayibuyisa lento ayenikeza uAdam yeskill yabona ni apprenticeship. Sizofunda bazalwane uExodus chapter 31 uverse 1 uthi ke uSimakade wakhuluma kuMose wathi bheka ngimbize ngegama uBezaleli indodana kaHuri wesizwe sakwaJuda futhi ngimgcwalisile ngomoya kaNkulunkulu ngamandla okwazi ngokuhlakanipha nangokwazi lonke uhlobo lomsebenzi wezandla, right? Futhi ngimgcwalisile ngomoya kaNkulunkulu ngamandla okwazi, knowledge, understanding, learning, ngokuhlakanipha, wisdom, nangokwazi lonke uhlobo lomsebenzi wezandla, craftsman, umsebenzi wezandla, ukuze bakwazi ukuphila. Ubani wenze lokhu bazalwane? uNkulunkulu ekwenza ngani ngomoya wakhe kubantwana bakhe behlukanisele yena bekholwa nguye. Into uNkulunkulu ayenzayo uyathulula umoya wakhe njoba athulula kuAdam. uNkulunkulu uyathulula, simbonile kwaIsrael uyathulula uNkulunkulu umoya wakhe. Then abantwana bakwaIsrael, amadoda kwaIsrael, imindeni yakwaIsrael, ama-families akwaIsrael, ayikho enye into ebeyazi ngaphandle kokuthi ngokwentando kaNkulunkulu indoda yazi ukuthi inalesi skill. Kahle hle kuba abantu abonanga ensimini yaseEdeni forever kwakuzophilwa ngeskill sehusbandry. So ke manje uma uNkulunkulu esenza i-restoration esebuyisela abantu kulokhu ayikumisile ukuthi baphile ngakho, uNkulunkulu uyakubuyisa la kwaIsrael njengamanje, uyaphinda futhi ufaka umoya wakhe okubiza ukuthi manje abantwana baIsrael sekumele baqhubeke kuma families, indoda ibe neskill iyona enikezwe uNkulunkulu, direct skill yona bese sidlulisela kubantwana. So njengamanje uyazi ukuthi yini esenhlizweni yakho oyiskill oyithandayo, yabona, hayi lokho ofundiswa khona esikoleni, ngoba abanye bakhetha icareer esikoleni ngokuza ukuthi umuntu uthandani ngaphakathi kuye, yabona, abese landela leyo career le afundele lokho usentshontshwe isitha lapho. Kahle hle umuntu netalent lokuzalwa, a born given skill, talent. Umuntu bayebetha abantu abadala, umuntu ngisho ufunda incwadi ezakhe yakhuluma lokho okuhlakanipha lokho, ukuthi ngapha umuntu uphethe ingcebe kwesinye isandla uphethe ukuhlakanipha, into kanjalo ungixolela mangakhothi kahle encwadini ezakhe. So manje umuntu bayebetha abadala, ingane izalwa ifumbethe ini italente layo, ifumbethe impilo yayo ukuthi uNkulunkulu uyinikezile uyiphile. So sibuyela kulokho ke manje abazalwane, hayi ukuphila ngaphansi ukuthi sibrainwashwe, yabona, ukuthi simanipulatewe uSathane ukuthi ngeke siphile ngaphandle kwemfundo. Sidalwe uNkulunkulu bazalwane, sithe sonile, sidaliwe, sizelwe ngenyama nangegazi abazali bethu, siyizoni. uNkulunkulu wasenzela umusa sasindiswa. Manje abazalwane sizelwe ngokwezwi kaNkulunkulu, sizelwe ngembewu kaNkulunkulu ophezu konke. Then uNkulunkulu ngeke ahluleke usinikeza ama skills, yabona. Sengihlanganile nabantu abahlukene, ngeke ngibone ingane nekhono ngendlela emanganisayo. Njengoba ngikhuluma nawe nje leli khaya lomzalwane engihleli kulo njengamanje, njengoba ngikhuluma nje, la uNkulunkulu engibeke khona njengoba ngenza umsebenzi wakhe, ngithola isimanga, ingane encane eyilast born yomfana ina 11 years, sidla ama-veg lapha enkadini, yenza ama-veg, akekho ifundisile. Mangithola umlando ubaba wayo ube sebenza kwa-agriculture esaphile usashona. So akekho ifundisile, ikuyo lento, ineskill, inekhono. uNkulunkulu wenze njalo bazalwane, asidingi izinto zabezizwe, sidinga okukaNkulunkulu. Simthembe uNkulunkulu. Uma sithi samukela isipho sika Moya Ngcwele, uMoya Ngcwele uzosifundisa bazalwane sifune siphile kanjani. So njengamanje
Lade sifunda khona abazalwane uverse 3 uthi futhi ngimgcwalisile ngomoya kaNkuluNkulu ngamandla right uzoqhubeka ufunde lapha abazalwane ngifuna sibheke enye incwadi Exodus bani Exodus 35 khona ngifuna ukuveza lapha Exodus 35 bazalwane unaqhubeka uyifundele wena le ngoba bese ngifundile right skes so uMoses lana simthola ekhuluma nani yabona no nebandla lakwaIsrayeli maqondana nomsebenzi wani wezandla ukuthi kuzosetshenzwa kanjani abayanga labantu ekoleni zalelizwe abayanga kuma university lelizwe kodwa umoya kaNkuluNkulu nguyena obafundisayo umoya ingcwele uNkulunkulu okwenzayo lokhu kubantu bakho buyazi ukuthi bayakudinga ikhona abazophila ngakho right Exodus chapter 35 uverse 30 from verse 30 uMose wathi kubantu bakwaIsrayeli bhekani uSimakade umbize ngegama uBhezaleli indodana kaUri kaHuri wesizwe sakwaJuda umgcwalisile ngomoya kaNkuluNkulu wamupha ikhono ukuqonda ulwazi lwanoma yiluphi uhlobo lomsebenzi wezandla umsebenzi wezandla bazalwane handwork craftswork right noma imuphi ukuba enze imisebenzi yobungcweti asebenzise igolide isiliva nethusi aqophe amatshe okuhlobisa abaze ukhuni nokuba enze yonke imisebenzi yobungcweti uSimakade umphile yena noOholiyabe indodana kaAhisamakhi wesizwe sakwaDani ikhono lokufundisa uNkulunkulu umphile lona ikhono wamupha ukuthi enze imisebenzi ehlukene yezandla then nomuye futhi uNkulunkulu yasemupha ikhono lokuthi afundise then ila iqala khona ke manje ieducation yasembusweni kaNkulunkulu kingdom of God emhlabeni mayenziwe intando yakhe kuphi emhlabeni njengasezulwini uma uJesu engakabuyi bazalwane lesikhashana esincane sisele abazalwane bebuyela berestorisha ama families zabo ngokwentando kaNkulunkulu icobelo kaNkulunkulu bephuma ezintweni zikaSathane zesystem yalelizwe then thandaza uNkulunkulu uthembekile uyezwa sikhuleka uNkulunkulu ophila uzwayo mkholwe futhi and nawe sicheck ukuthi liphi ikhono nalo wena mawubaba uyindoda unekhono elithile then uma ingane zakho esencane uzoyifundisa lelo khono lelo uma ingane zakho seyikhulile nazo azifunela ukuthi mayiphenduka sisindiswa ayithi iphoqiwe hayi ukuthi futhi sizovela ingene nje ubana kule ekhaya sesenza kanjena no sonke asingene ngesangela nguJesu Kristu ngokuthi sizalwe kabusha sife maqondana nalelizwe siphenduke sife maqondana nesono sikholwe inkosi uJesu esikwenza ngokukholwa yona indlela ethu ngosisa uNkulunkulu leyo so izingane nje manje into ufuneka izenze nazo mayisikhulile icheck ukuthi liphi ikhono nalo isebenziselwe khona kusetshenzwe la kube ifamily ngokwentando njengoba sengichazile kwenye order ngokwentando ngokwecebo likaNkulunkulu so ke mawuqhubeka ukufunda lana Exodus chapter 35 uyathola ukuthi yonke imisebenzi enziwa ngumqophi ingcweti nomfekethisi nokuluhlaza okwesibhakabhaka kanjalo uyaba lenhlobo lana usungafunda futhi iversion isihumusho sesingisi uwathole kahle lawo magama ama version ahlukene wenze nje research ngalo msebenzi lo uyabona ukuthi no uNkulunkulu uyenzile ipreparation uNkulunkulu unikezile iprovision ukuthi siphila kanjani physically while etempelini kunabapriest spiritual bafundisa imithetho kaNkulunkulu babizwe ngobizo oluhlukile oluspecial lwakwamoya but while ama families ephila abusy ngama skills ubaba ufundisa ingane zakhe kuyazalwa la ekhaya kuyashadwa ngokwentando kaNkulunkulu ngobungcwele obumiso uNkulunkulu then umakoti omkhwena uNkulunkulu uyababusisa abantwana then umkhwenyana uyalazi ikhono lakhe ubufundisiwe uyise then nawe sizofundisa abantwana bakhe kanjalo and amakhono ethu bazana nawe efani and siyaqeqeshana uNkulunkulu unikeze inceke lana le incwadi esifundele uExodus 35 ukuthi umnikeze nomoya ukuthi akwazi ukufundisa to train yabona to equip to teach to train to equip umfakile uNkulunkulu umoya wakhe ukuthi akwazi ukuthi enze kanjalo lapha no uverse bani uverse 34 uSimakade umphile yena noOholiyabe indodana kabani kaAhisamakhi wesizwe sakwaDani
ikhono lokufundisa. Leli gama lokufundisa olichecka ngani ngesingisi amanye ama version, it's to train, it's to equip, it's to prepare. Yabona? Lezi zinto uyayithola lapha kwabezizwe bazalwane, kuma technicon, kuma universities, kuthiwa uqeqeshela umsebenzi, ufundela umsebenzi. Okwabezizwe lokho ku corrupt, konakela, siphume kuko, silungiselele ukuphila ubungcwele, sihlale nama families ethu ngokwentando kaNkuluNkulu, sijabulisa uNkulunkulu wethu, sibe umndeni kanye noJesu, athi ifamily yami kuyiyo ile yenza intando kaNkulunkulu emhlabeni. Then ngibona ke ngizobathatha ngena bezulwini kubaba ezulwini, ngoba senza intando kaBaba osezulwini, senza kupha emhlabeni, not intando kaSathane bazalwane. Singalandeli izindlela zabezizwe, ziyasingcolisa njengoba sengichazile ngaphambilini. Right. Uma sizobheka bazalwane uMarko chapter 6, uMarko chapter 6 bazalwane verse 3. Lo akusiye yini umbazi, indodana kaMaria nomfowabo kaJakobe, uJose, uJuda noSimoni na? Nodadewabo abekho yini lapha phakathi kwethu na? Base bekhubeka ngaye. Right. Lo akusiye yini umbazi. uJesu wakhuliswa ubani? uJosefa, owayeyini ewumbazi. Iyaziwa ifamily uJesu akhulele kuyo, but iskili sokuphila la ekhaya ubaba wakhe uJosefa, uNkulunkulu kuyena wamkhetha ukuthi uzokhulisa uJesu. uJesu waziwa njengombazi ngoba ubaba wakhe uJosefa kuwumbazi. Isona skill leso sasembusweni, yona ndlela yokuphila leyo. uJosefa wayumbazi, esebenza yonke into ethinta isihlahla neplangwe, eyicarpenter. uNkulunkulu bazalwane owanikeza uJosefa, uJosefa wadlulisela kuJesu. Manje uJesu mayikhula sebebe amangala ukuthi lo muntu eseshumela kanje, noba thina siyamazi egawula ingodo, siyamazi ebaza lapha exhoza ihlahla, then kwenziwa amaplanka, kwenziwa amatafula, kwenziwa amabhentshi, uyabona, kwenziwa ingodo zokuthi kwakhiwe imizi, siyamazi. Umbazi lona. Besifika sizothenga ingodo, sizothenga amaplangwe. Manje masekhuluma manje nabafowabo siyabazi, sibabiza ngamagama, nodadewabo siyabazi, sibabiza ngamagama. Bamangala mase bebona olunye uhlangothi lika Jesu spiritually, kanti bememazi ngokweskill. Sitholile bazalwa nama skills ahlukene masifunda lapha ku Exodus 31 no Exodus 35. Manje sasesibuka ngapha ku New Testament iskill sombazi. Ngicela sibheke futhi esinye iskill bazalwane okuphilwa ngaso embusweni kaNkuluNkulu, ababephila ngaso ukuba ivangela alonakalanga eqaleni. Then ngabe bazalwana kunje namhlanje, ngabe asizwa lobuhlungu esibizwa ukuthi kufanele sidele konke sishiyele izinto bese sijwathi siphila ngazo. Umphoso Paul bazalwane uyazazi lezi zinto, wafundisa ngazo. Mayethu umphoso Paul umuntu akenze something izandla zakhe ukuze akwazi ukuyinakela iphilise, then adlule lapho lokuzana umphoso Paul akhuthaza ukuthi ke ma wena usukwazi ukuyiphilisa, then ukwazi ukuthi usize nabanye abangakwazi bona ukuzenzela kulolo hlangothi wena ukwazi ukulenza. Kwayena umphoso Paul ukhuluma lokho nje, wayezenzela yena, wayemthungu wamatende, iskill ayinaso leso, eyiphilisa yena kanye nama companions akhe, abantu ababehamba naye ishumela ivangeli, then impelesi zakhe. Kanjalo futhi no Petru nabo khona kuthiwa umshuku ekhumba lapha ababehlangana nabo babekwazi ukuyiphilisa bazalwane. Then uyafunda ngalezo zinto lezo bazalwane, khona babethunga kuzana indwangu eziphephule mofunda incwadi yezenzo. Nje akusikhona lokho kuphela bazalwane, abanye babelima. Kodwa nje manje ngicela sibhekelana uMathewu chapter 4 from verse 18. uJesu mabeqala manje ministry yakhe eshumela ivangeli ebiza abafundi bakhe. Kubafundi bakhe babe neskill and apprenticeship babeyithole ekhaya, babefundiswa ekhaya ubaba. Umama ebhizi naye ifundisa elekelela ohlangothini lutho umama, but umfana nawe eqeqeshwa. Ngoba intombazane ibiqeqeshwa bazalwane up to the age of 13 years. After that kwaIsrael kwaJuda, then uma kukhona ufuna ukuyithatha isiqeqeshiwe ivuthiwe, and uMaria wayemncane ethathwa ngalesi sikhathi. Iminyaka yakhe yayikulezo gaba lezo 13 kuya ku 16 years. Yayingekho lento ukuthi ufuna ingane ihambe esikoleni ukuhlukumeza nani ngokwesizwe sikaNkuluNkulu. Ingakho namhlanje ingane ezikoleni ziyamitha zino 13 zino 12 years, ziyamitha ingane zino 14, ziningi ingane ezala kulo age leyo.
ngoba sibambezelekile kuphi khona lapha nesikoleni. Imvelo manje yasho ukuthi ufuna biyenzeke imvelo bese lo muntu ehliswa ini isono. So ke manje uNkulunkulu uyalungisa abazalwane, asivuma ukulungisa kaNkulunkulu, asihlambulule asingcwelise egameni likaJesu. uMateyu chapter 4 from verse 18, kwathi ehamba ngasolwandle iGalile wabona izilamani ezimbili, uSimoni okuthiwa nguPetro noAndreya umfowabo bephonsa inetha olwandle ngokuba babe ngabadobi. Isona skila babe naso ke leso-ke. Then verse 19, wathi kubo wozani ningilandele ngiyakunenza abadobi babantu. Right, bashiya amanetha abo ngokusheshsha bamlandela uJesu. Esedlulile uzokhumbula nje ukuthi uPetro bazalwane uJesu esefile sengcwatshiwe, then sebelahlekelwe ithemba uthi uyazi besinethemba ukuthi uJesu kade kuprofethwa ngathi asike uyoba inkosi yethu kuze bephakade, manje usesishile. Wathi hayi mina ngisayodoba, ubuyela kwiskill sakhe asaziyo. Base bethi abayi nathi siyakulandela. Ila uJesu ke sevule kwabafileyo wafika wabathola khona ke. uJesu esehamba ngomzimba wakhe oguquliwe, transformed body, ekudlulwandle lapha uJesu waqhubeka neskill ekuzana wabasiza ngeskill ngoba badoba ubusuku bonke, wabasiza ngeskill abasaziyo sokudoba. uJesu wababambela ofishi, wabasumlila uJesu wabosela basethi ozani nizodla, ezobabuyisela futhi manje ubaba bethi discouraged ingenxa ukuthi inkosi uJesu kade behamba nayo manje isingcwatshiwe. uJesu wabuya uzoyibona lesakubo, waprove ukuthi ngempela uvukile obafile uyaphila, wasebenzisa iskill sokudoba, wabasa umlilo. Uyazi bayadinga ukudla ade beduba ubusuku bonke babamba ngalutho, manje balambile wabadobela uJesu babamba badla. Wasethemva lokho akushumela ivangeli. Khona lapho uJesu kwakudinga khona imali, uJesu engakafe engakangcwatshwa, kudingeka imali ukuthi ikhokhwe intela yasethempelini ngoba intela ihlone yabile eBhayibhelini. Khona intela le kahulumeni kaKhesaro bese bakhona intela yasethempelini. Manje abaJuda babefuna intela yasethempelini ngokwesystem yeJudaism. uJesu wathi Petro sebenzisa iskill sakho, hamba uyofaka inetha, then udobo laphana ukuze inhlanzi yokuqala uzoyibamba, uvuna umlomo, ukhipha imali, uhambe uyosikhokhela intela lapha ethempelini. Iskill lesi uPetro ayisebenzisa, uJesu ayimnikeze emtshela sona. Manje ke bazalwane, iskill isikhona embusweni kaNkulunkulu. Right. Verse 21, esedlulele phambili wahlangana nezalamane ezimbili, uJakobe noKazebedewu noJohane umfowabo, yezo uPetru noAndreya abafowabo, bafundisa iskill. Then manje uJakobe nobani noJohane amadodana kabani kaZebedewu, and bahamba noyise lana bafundisile iskill, and yonke manje iyona into abayaziyo lena. So ke uma beganwa labezala ingane vele bazosondla ngane ngeskill, dwelike ngumusa kaNkulunkulu bakhethwa special ukuba babe ngama special messengers, apostles. But iskill banaso uNkulunkulu banikezile sona. Uma kubiza ukuthi bafundisa abazalwane ukuthi how to live materially usembusweni kaNkulunkulu, nasi iskill abanaso sokudoba. Right. Umfowabo kabani besisikebheni noyise uZebedewu belungisa amanetha abo, wababiza base beshiya masinyane isikebhe noyise bamlandela. Bashiya ini bazalwane isikebhe, bashiya iproperty yabo, bashiya ipossession yabo, bashiya nomzali wabo, ubaba wabo, balandela bani inkosi yamakhosi uJesu, bayokwenza intando kaNkulunkulu. Bamlandela, walihamba lonke iGalile efundisa emasinagogini, usehamba nabo labantu bamlandela. uJesu bazalwane uyazi ukuthi amaskills adingakala. So ke bazalwane, ikhona indlela yokuphila embusweni kabani kaNkulunkulu ophezulu konke egameni kaJesu. Singesabi bazalwane, singesabi. Right, singesabi bazalwane. So ngifuna sibukele incwadi yokugcina bazalwane bese siyavala egameni lenkosi ethu uJesu. AbaseThesalonika besibili, right, AbaseThesalonika bangaki besibili chapter 3, ngeke ngakhotha kancane ngaphambilini lamavesi, samanje ngifuna siwafunde.
Right, afundeka kanjeni. Verse 14, kepha uma kukhona ongalilaleli izwi lethu kule ncwadi, mphawuleni lowo, ningahlanganyeli naye ukuze abe namahloni, kodwa ningamthathi njengesitha, kepha melulekeni njengomzalwane. Right. Ake sibheke ngaphezulu bazalwane. Uverse 10, ngokuba nangesikhathi sisenani saniyala ngalokhu sathi uma umuntu engathandi ukusebenza makangadli. Verse 11, ngokuba siyezwa ukuthi abanye benu bangamavila, behla benyuka bengenzi nolunci, kodwa bezigaxa ezindabeni zabanye. Kulabo abanjalo siyabayala futhi siyabakhuthaza enkosini uJesu Kristu kuba basebenze ngokuthula, badle esabo isinkwa, kepha nina bazalwane ningadinwa ngokwenza okuhle. So ke kwakunama families umphuso Paulus eshumayela ivangeli abantu besindisiwe besembusweni kaNkulunkulu. Bengekho kuma systems alelizwe, kwamele ukuthi bayikhiphe busy ngama skills abawonikezwe uNkulunkulu njengoba sengichazile. Siyabonga kakhulu bazalwane, inkosi yomusa sibusise. uNkulunkulu anilekelele kulabo abazoshisekela ukulungisa. Kuyaphileka bazalwane ngofakazi. Njoba ngikhuluma nje angikhulumi amawunge ngento engayazi, ngikhuluma into engiyaziyo. uNkulunkulu ngisizile ngiyaphila. Esami skill agriculture. Mina nonkosikazi wami sithatha igeja siphume. Nalabo abakhona aba-available ngaleso sikhathi abasa-availayo sikambe siyosebenza. Siyaphila nge-agriculture. Nethi-ke nje uNkulunkulu usinikeze i-message especially, and we are special messengers. Sithunywe ngendlela ehlukile especially, so ke asikwazi ukufocusa kuleso skill leso, kodwa masithola ithuba siyakwazi ukulokhuza ukuthi sisebenze silime ukuze abahleli endaweni esisebenzela kuyo kuthiwa imission place bakwazi ukuphila. Nakhona lapho zikhona ezinye akhona amanye ama skills, abanye bayithungela icathulo umsebenzi wezandla. So ke siyambonga uJesu kakhulu bazalwane, kuyenzeka kuyaphileka ngenikhuthaza. Inhloso nenjongo uba senze intando kaNkulunkulu. uJesu asibize ukuthi singabafowabo, siumndeni wakhe wasezulwini. Ilokho kubalekile. Siyabonga kakhulu inkosi yomusa sibusise egameni likaJesu. Amen.